ngizwa isandla sakhe sinthinta, ngizwe izwi lakhe ngiyakholwa futhi loya iBhayibheli livetana ngamagama lashiwo ukuthi Jesu ifanekisa ngembuso wasezulwini. Ngivumelene ngikhuluma ngombuso wezulu bese ngedlula nje. Kunembuso yasemakhaya lapho sihlala khona nakithi eBengonini, kunembuso wakhona. Kunembuso waseSwazini, kunembuso South Africa, futhi kunombuso waseSlovenia. Kodwa ke Nkosi Jesu la ikhuluma ngembuso wasezulwini. Iyawufananisa ke umbuso wasezulwini ngoba engifisa ukusho ukuthi uma siphila emhlabeni kunezindlela zokuthi umuntu nomuntu abe yindlalifa yombuso wangazange azalwe kuwo. Abanye bangena embusweni ethile bayebe izindlalifa zombuso ngokuthi bathole ubuzwe balowo mbuso. Bangawuthola ngomshado, bangawuthola ngoqualify, mhlawumbe uhlele eSouth Africa more than 50 years. Ubese uqualify kuthiwa wena sewungayuthatha ubuzwe bakuphi beSouth Africa. Kumbe abanye babuthenga ubuzwe. Kodwa kunomehluko masifika embusweni wasezulwini. Awuyima ukuthi ufunani wena, kunendlela yokuthi ube wena nelungelo lobuzwe basekhaya ezulwini yinye, ukuthi uwamukele uJesu abe inkosi nomsindisi empilweni yakho, uhambe njengoba izwi likaNkulunkulu kuyala, hayi ngokufuna kwakho. Uma inkosi Jesu ibekisa ngombuso wezulu uthi umbuso wezulu ufananiswa nento enkulu, ifananiswa nengcebo. Akakho umuntu ongayifuni ingcebo msuthu. Wonke umuntu ophila emhlabeni uphila nje uyafuna ukuqeba. Umuntu angaba nengcebo uzitshela ukuthi usinako konke. Lithi iBhayibheli anengcwele uJesu afanekisa ngombuso wasezulwini, ufanekisa nengcebo efihlwa ensimini. Uthi wabhala kahle umnumzane Kindu uthi uyahamba lapha ensimini awuzeqedi, uthi uyahamba lapha ensimini, uyahamba ensimini, uyahamba ensimini, lo sihamba nje uthola lengcebo iphakathi ensimini. Iproblem ithi ke akakwazi ukuthatha ingcebo esensimini enguye nje, ayithatha ingcebo kuphela kubiza ukuthi uma ethatha ingcebo athenga yonke lensimu ukuze lengcebo ibe ngeyakhe. Uthini uJesu? uJesu uthi ukuze thina silungelane nabasezulwini kunezinto ekufuneka zisuswe kithi sizilungule kuzo, sehlukane nazo mbamba bese silungela izulu thina ngoqobo lwethu. Uma tohlabelako ingayisa ntoni uJesu efanele ukumbonga athi ngizamnika uqobo lwami? Ukuthula sikophe ezincini. Umbuso wezulu ufaniswa nengcebo efihlwa ensimini. iBhayibheli lithi lo baba waqindi wahamba ejabulele ukuthi ubona umqaba ensimini. Ngiyamcabanga umzalwane othole inkosi yamethwala kwaze kwala, athi wayebheka emuva athi inkosi ngingasuka kuwe ngibhekephi ngoba namanzi okuphila akuwo kosomandla. Uthi kwabhala kahle uma bheka lengcebo esensimini uthi mina nginako konke, athi ohlabeleko ngingamthola waphi mina ngempela ofana noJesu. Uyahamba ke iBhayibheli lithi uyahamba uqindi udayisa ngakho konke nako. Ukudayisa ngakho konke onako kusho ukuthi mangabe uqindi uthole ingcebo ewumthakathi, uyekela abantu bethakathe ehlukane nokuthakatha. Uma kuthiwa uqindi udayisa nganakho konke kusho ukuthi ownership naseyimotweni yashintsha mkhulumshini. Imoto ebengaqindi ayidayisele nayo ngobaba uhlophe, uqindi ehlukane nayo ngoba uJesu akamdingi umuntu ezana izinto ezithile eziningi, but ufuna umuntu yena yedwa amnikeze uqobo lakhe. Uma uqindi edayisa ingcebo kusho ukuthi uma abantu bejola uqindi uzuyeka nabantu bajole ehlukane nomjolo yena ngoba ufuna ukulungela izulu. iBhayibheli liveza ukuthi ingcebo esensimini yinkulu
uJesu noma uyayidinga namhlanje umemezela uJesu eyinkosi nomsindisi eyimpilweni zethu ukuthi singazenzisi bakithi silangazelela umbuso waseyikhoveni kodwa sendlula ebandleni aseyikhoveni ulangazelela umbuso kaJesu ngoba unokuphila okuphakade. iBhayibheli kanti lithi ukuze ubone lungelo lokuba indlaliko umbuso kaNkulunkulu wasezulwini uhlukane nakho konke. Basuthi Jesu nangimina thatha uqobo lami, thatha uqobo lwami. Lokho bakuthiwa dayisa ngakho konke wasuke yanqenzeka uyothenga le nsimi wathi-ke wasesikhoveni sele gogo ngime siphambano sile awu Jesu, awu Jesu. Awulalela mntaka baba, uyabona umbuso wase-South Africa abantu abaningi bayawulangazelela ngoba ngale South Africa uthola umahlalela bayahola nje kuthula esikoveni nawo usisi baza nje kanenguzo benze njani bathola imali yamakolo. But umbuso wasezulwini yenye indlela yawo ukwamukela uJesu abe yinkosi nomsindisi empilweni yakho ayiphenye. Uyabona umbuso wasezulwini ufuna nemigwaqo yesitimela awunayikhanda imoto yakho enhle ihamba kudantwe isitimela kodwa kuhamba iyitimela kuphela emgwaqweni wani madoda weyitimela. Lo mbuso wasezulwini ufuna sihlukane nezinto esiyithandayo silunge lo mbuso waphakade. Ubuhle bawo uwumbuso waphakade uthule esikoveni. Ubuso bawo mkazi kuwumbuso wakuphi waphakade usho ukuthi ngoba nelungelo lalo mbuso. Hey wena unakho konke ngiyaqinisa ngithi awusayi ekufeni sewendlulile uye kuphileni kwaphakade kodwa kubalulekile mntaka baba awudayise phela nayo yonke lemnakwezwe. Namhla sithi isonto lokuqala ngithi ufika namhlanje unamagquba athile awudayisela abanye ngoba uJesu ufuna wena hayi namagquba akho. Mawufika namhlanje kulesikhathi lesi ugola inhlebo awuyeka abanye behlebe uhlukwane nalezinto wena ulunga inkosi uthi ovaniphathe kwaMosana.